iyona punishment engayithola ngoba ngathi mangabe ngiyombatha nomkami kanti vele sekuyisithwalo. Uyazi ungibatha umbatha umuntu ongaphandle ukuthi imizwa ayibikhona uyenza nje. Kanti mabe umbatha nomuntu omthandayo kuba khona leso state of mind niba kusona nobabili. So isithwalo sasiqala ukuzwa into enjalo. So sathini isithwalo sathi sekuzoba la. And ngathi khona omunye futhi mangabe simuzwa ngokomoya ukuthi ngifila the same way ngoba igazi lami ingane yami sathi sifuna khona lapha. Manje ngiyaxaka mina ngithi ngizolala kanjani ingane yami sathi isithwalo angithi uyazi ukuthi mangabuya kulaba abanye khonto egcobayo nasengane nizoyigcoba lento le ingane izoyibona ngathi iyisoka. Lobe ngathi uyisoka layo wena. So njalo mina bekuthi mikushaya isikhathi fanele ingane yami ngikhipha la endlini. So uBarisha sihambe sehotel. So yenza imgilingwane ethu silala ingane ayingiboni ibonela nje umfana thizeni kanti ubaba. Ngiphinde futhi ngiyekhaya nasekhaya kunjalo kodwa umama akazi ukuthi mabelalulala nesithwalo cha uthathe kusayimini.